Ami wazamuhle Ngiyabonga ayibo wena ngempela lo cabanga iziqu zami phekwabo so hayi ngiyabonga. This is our former Indoni, Miss Indoni. Uyaphila ke kodwa mntakwethu mhlawumbe ngokuhambo lakho nje osolihambile ngokuyigqaja nje ngokuba intombi kanye nokuba uZulu ungathini ungathi mhlawumbe abantu abasha usubancince kangakanani noma usube isibonelo esihle kangakanani kubona? Ngibonge ngombuzo. Cha, ngingasho ukuthi kukhona okuncane esengikwenzile kodwa ngikubona kuncane ngoba ngiyabona ukuthi ngafinyeleli kulabantu engifuna ukufinyelela kubona. Ngiyafisa ukufinyelela kuzo zonke intombi ngoba lesi sigaba esihle esempilo okumele yonke intombi idlule kusona. Siyakhulisana, siyakhana, sakhe isimilo, sakha i-character engibona ukuthi yona into eshoda kuwo wonke umuntu osifazana okhulayo manje. So senzile into esiyenzile but asakayiqedi indima yethu masiqala. Oh ngiyabonga kakhulu ngempendulo yakho futhi ngiyayithokozela ikakhulukazi ngoba awugcini nje ngokwakha isimilo kumuntu kepha futhi nangapha nje ngasohlangothini lezemfundo ephakeme ngiyakubona ngiyakulandela emakhasini akho ngiyazi ukuthi nje ungomunye wabafundi basenyuvesi yase Johannesburg. Mhlawumbe lokho kusho ukuthini noma ungathini kumuntu osekhaya ngokuthi noma ngabe ubugcinile ubuntombi ukubaleka kwemfundo bukangakanani? Umntombi into ebalekile impela kodwa into ephela ngomzuzu. Umbuzo uthi emva kwalobo umntombi ke lobo usunani ke osigaja ngayo. Okubalekile ukuthi sigqugquzele imfundo njengomuntu ke ongesiyo umuntu ozoshumayela into angayenzi. Ngiyakwenza impela njengoba usho ngise University of Johannesburg ngenza unyaka wesithathu ngifunda ilaw. Engigqugquzela ukuthi bonke odadewethu nabo bazimisele kube khona izifundo abayithathayo ukuze namhlanje kuphucwa lokho kube khona okusele esandleni. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe nje ongalisho eintombini elokugcina ongathini kuzona nje nengakangeni ezingakahambi mhlawumbe umkhosi womhlanga ngoba bakhona abanye othola ukuthi bayizintombi impela but abawuhamba umkhosi womhlanga. Mhlawumbe ungathini nje ukubanxusa ekhaya ukuthi abeze bezohlanganyela nani kakhulukazi maseniya laphana niyobingelela isilo samabandla umntwana uMiss Izulu? Again, it is the most amazing stage of your life that you don't want to miss. So you never regret this. You might regret a lot of things. Izinto eningi ungazisola ngokuzenza ngokuthi uhambe ezinye indawo wenze ezinye izinto. Kodwa le ile ngokuzisola ngoba umosha ngasikhathi. Wakhile isimilo, wakha i-character, wakha negama lakho. Ingakho ngithi ngiyagqugquzela ukuthi nalabo bangakafiki basenze isiqiniseko sokuthi bafike. Bezovasha bazobona nje. Ngiyakuthembisa ngiyakusabuyela emuva. Okay, esesivala nje ngiyazi kwaZulu nje into yokuyibongela noma uyithakazela into yakhona awukusongele nje ngokuthi uzisho ukuthi ungumabani ozalwa umabani uyithuthe nje kancane kusho njalo ngesixhosa. Sizo sikaphunga noMageba Zulu kwamalandela ngilandela inkomo zami yamadoda nibingelela intokazi kamahlobo usidina nomnguni wabhala ngosibaba ngibhala ngepensela sosho kade kakhaba isidina esadina abakuphuzayo nguhlabula uhloni noboya laphansi kwaDukuza elembele libuswa elembele kamanye amalembe ngokukhalipha umfule ngiphuzayo ngiphuza empompini ngoba soka bakhona intuthuka ngakithi angithi savota. Ngiyabonga buphi umntombi bakho angibonge mntakwethu ube nosuku oluhle ngiyabonga.